Ungqongqoshe omusha wakuleli usedlulise umyalezo obaluleke kakhulu ewubhekise kwintsha yakuleli. Ake uzizwele ngokwakho ethi fahla. 因为武汉这个事情，武汉这个瘟疫，都是有计谋、有计划发出来这个瘟疫，因为是正搞我的事情，牺牲的是我们平民老百姓，我的家人，我在家等死，没有人关心我们平民老百姓的性命，有钱也买不到药，有钱也买不到病房。 Ihlukene imbono yababukeli ngalolu daba. Msasazo wami wabeka ungqongqoshe wabeka kwezwakala. Ngithanda kakhulu nje kakhulukazi kule ndawana bese khona kwachinja thunchang. Kuyakhomba ngempela ukuthi bese kuthunchang kakhulu la eSouth Africa. Siyathemba ukuthi uzofika nenguquko ezinhle impela ungqongqoshe mebeka kahle kanje.